nawo amadimoni ayakholwa azathuthumeleke wona impela yathuthumela akhuthele ashisekela makabonga uJesu Amen. enza kwenzisiseke ayathuthumela makabonga uJesu okusho ukuthi amadimoni njengoba ikulesiquku sokukholwa nami mangibhaje okuso lesiquku ngikholwa nginganafinyelele ukuqondeni ukukholwa makabonga uJesu ngizohlala kulesi siquku makabonga uNkulunkulu wethu ngingafinyeleli ekumazini uNkulunkulu ungafinyeleli kokuphelele ungafinyeleli kokukholweni kokuqonda amadimoni ke nawo yakholwa bazana ayakwazi amadimoni ukuthanda ayakwazi amadimoni ukudumisa ayakwazi amadimoni ukushumayela ayakwazi amadimoni ukufakaza azi yonke into bazalwane futhi ayenza azathuthumela ayakwazi amadimoni ukukhuluma izilimi ngiyabonga nje ukuthi ngicala ukubonana nobabaqhapashe ngakuveza lokuthi mina angimelene kodwa mina ngiyazicelela uNkulunkulu kube angiphe nje ukukholwa kuphela kuphelele haleluya ngayicelela lokho bazalwane namanje ngiyacela inkosi angimelene nazo izilimi kodwa mina ngiyacela ngiphelelise nje kwazi ilimi lezo ngivale kuzo ngoba namadimoni nayabhidilisha asho ngiloze basefeso uNkulunkulu kaStefana kwathi ukuthi ulotshwe ukuthi kukhona uNkulunkulu kaStefana ngiloze kwabasefeso hayi khona yikhona bayiqeda ukuthi ubhidilisha akasalenzi izwi eliphambanisa manje ngaqoka lokho ngibuke kakhulu bazalwane hey kungathi makulapha abantu lo moya yilo moya uvukayo kwelo moya uvukayo bese kuthiwa umoya ongcwele hey lo uvukayo mina ngiwazele iyona kudala ngamfasha ngase ngisonde iyona kodwa ngangikade ngibuka sisezingane sifike kwakhona ukuthi badrive bajuluke bese kuqala inkinga angiyaxolisa ngisho leza kudala ngisho zamanje ningizwe kahle bazalwane baba uzoxolisela ngisho lezamanje angazi kodwa kudala ngoba kakhulukazi leza kudala zazidrayela ukuthi bese kuyokhutshwa kugcejulwe indlu kupetululwe ngaphezulu lapha otshanini petululwe indlu yoyifulela kabusha kutsho lapha phansi kwakungadamu kwakungekho cement ngesikhathi esiningi kwakubulongo kusindi ukukhutshwa lapha phansi omnyaphuphe lapha kutsho lapha mayibonge inkosi igcejule indlu isiphela kwabo cement kanjani ngazi kwabo wenziwa njani mayabonga uJesu angazi kwake kwenziwa njani mayibonga inkosi kwagcejulwa ke kuleza kudala manje bakudrewa kuqala kusukuvukelele yabona lo moya uvukayo yilo ngawuzona lona mase siphumile enkonzweni umsila kade ungawuboni ukuthi unqoma lunomsila ufihlwe lezi ilimi zami nomfiso lokushumayela kwami noma ufihlwe lobufakazi noma ufihlwe loindumiso yami bese uyavela babonga uJesu naso ke into enkinga bazalwane efike ilimaze uma lithi izwi lenkosi malenziwe kunokukhuluma abantu abaningi bazalwane lendlu ngabe incane kakhulu kube siyenza asigcina ukukhuluma umphakathi langaphandle abantu abangakholwa ngasizwile sikhuluma kodwa basibona ngekwenzeka kulesi sixuku sokuqala ke bazalwane esinamadimoni lesi sixuku esinabalaba abagcina bekholwa esixuku lesi bazalwane esinabantu abakholwa maqedane benganako ukuqonda kwedlula mayibonge inkosi kuningi okukholwa ukhona abaphethe amapeni abomvu kubo ukumaka wrong no right kade ngibona makebe emaka sasabona sengathi yathwishiza nje awu makebe wazothwishiza kangaka ungathi wrong mawuqobo wrong okuqala inganeni ngathi uvela ukugijima wrong
Mayibonge inkosi. Hallelujah. Ukhona abaphethe amapeni abomvu azona abamakayo. Babheka wrong no right. Babheka umuntu oshumayelekayo. Babheka umuntu oshumayelekayo. Babheka umuntu obekade bebhoda. Babheka bayamaka kulesi sixuku esinamadimoni. Ngoba yakhoza na futhi ayathuthumela. Lamadimoni ayazikhuluma ezilini. Lamadimoni ayakwazi ukuthanda. Lamadimoni akaza salodwa nawe ethanda. Selithula ibala. Mayibonge inkosi. Uma sibheka abazalwane sibheka incwadi kaLuka 19 verse 1. Hallelujah. Sifuna ukuthi sibuke ukudlula kulesihloko esinamadimoni. Isihloko sami simile njalo siyeza kuso. Sosayina nje. Makabonge Jesu. Amen. Kodwa ngifuna ukuthi sike sibuke la lesixuku lesixubile sina yonke into sinamapeni abomvu la amako wrong no right. Ku wrong law, ku right law. Usemi kakhulu seyisikhathi eside lo. Lona akazokala nokuthuthini. Lona ilophinda phinde into yodwa. Mayibonge inkosi. Amen. Lona saphinde lokho ayikhulume ngalela la. Ayilona ke ngathi kopishe kule yancwadi. Ayilona usakhulume vele sikuzwileyo. Hallelujah. Hey, uyajabula wena ufinyelele ekutheni uwanele. Uyazi izwi lenkosi ngehla lapha abuye akhuphuka omunye ngomoya kaNkuluNkulu akhulume ngalona lalelo. Kodwa ngomoya kaNkuluNkulu uzokhuluma okuhlukile. Kodwa khona baphethe amavili. Hallelujah. Olokhanda Ke sibuke siqale sibuke lapha uLuka yebo uLuka. uLuka chapter 19 verse 1. uJesu ungenisa kwaZakewu. Ngenisa kwaZakewu makabonge uJesu. Verse 1. Wangena eJerikho wadabula khona. Bheka kwakukhona indoda igama layo nguZakewu. Igama layo nguZakewu le ndoda Jesu yadabula eJerikho. Inkosi. Amen. Futhi akahambi yedwa makabonge uJesu. Ingumthelisi omkhulu. Yayisoni le ndoda eyumthelisi. Yayisoni kwakuningi izinto ezenzayo ngokuthelisa abantu. Mayibonge inkosi. Akusho ukuthi uma umthelisi isoni kodwa yona kufika lapha ichaza khona ukuthi iyayirobhe kandlela thini. Okusho yayisoni. Makabonge uJesu. Icebile. Amen. Ngoba nokuceba lokufuna ukubheke okunye kuba ukuceba ungaze uhalela icebile. Yazi nje mina ngibuka ukuceba okuhle ngathi ngicebe kakhulu ukuthi ngawubili. Hallelujah. Yayifuna ukumbona uJesu. Hallelujah. Ukuthi ungubani. Amen. Ngoba uJesu wayengahambi yedwa isixuku sasemlandela. Lesi sixuku elesikhulu kangaka siyamlandela. Abaningi bazwile ngaye ingakho bemlandela kodwa bambona abamazi. Amen. Makabonge uJesu. Amen. Lo uZakewu yena ufuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani. Ufuna ukumazisisa. Hayi ukumazi kuphela kodwa ufuna ukumazisisa. Qhubeka. Yahluleka ngenxa yesixuku. Isixuku siyahlulekisa ekuthenini ufinyelele kumazisi. Amen. Isixuku siyahlulekisa ukuthi ufinyelele ekumazisiseni uJesu. Ngoba lesi sixuku sinamadimoni abanikayo nemlilo yakhona nemlingo yakhona ongabona ukuthi ayikhona ingathi ngifike endaweni eright. Makabonge uJesu. Siyavimbana isixuku senze wehluleke ekufinyelele kumboneni. Siyasithanda isixuku. Usishizwe ngithi ngiyafuna ukumbona. Hayi, kodwa ngiyaphapha. Kunini bafika bona baza. Mayibonge inkosi. Mase khuluma kangaka. Efika nje hawo kodwa. Ayi angihlale phansi. Kodwa insizweni kaZakewu
Uyisibuko uyasibona, uyezwa ngaphakathi, uyafuna kumazi, ufuna ukumbona. Wenze njani Zakewu? Verse 4. Yagijimela Wagijimela phambili uZakewu, wasedlula isiqubu, waphuma esiqubwini esiquba amadimoni, esiquba amapeni abomvu, aphethe ukumanga izinkinga zabantu nezono zabantu nobuthakathaka babo. Ngoba khona ukuthi waziwe, nyamazi. Kwehluleka kwami kwaziwe ngokodwa kwazi, kwakho kwaziwa ubani. Kwehluleka kwakho kwaziwe yimi, ngazokwami kwaziwa ubani. Ngoba isikhathi esiningi abantu banaka abanye abantu nomuntu ayinake yena. Hallelujah. Futhi bekuhle kumnaka umuntu umlungisa, ufuna ukumlungisa ukumnaka ngepeni elibovu. Wahlulelwa ukugijimela phambili. Ufuna ukumbona uJesu, ufuna ukumazi ukuba. Amen. Bayahamba abaningi abanakile isiqubu siyahamba emva kwakhe. Kukhona nabangamqondi, kukhona nabangamboni, kukhona nabangamazisisi ukuthi umbani kuyalandelwana, kodwa le ndoda yedlula esiboni igijimela phambili. Mayifika phambili ngoba ngathi mfushane nganga. Amen. Yagibela esihlahleni. Hallelujah. Kwenda mama. Yakhwela emthombeni ukuba imbone. Ngibele emthini ukuze imbone. Hallelujah. Ngokuba ukuze imbone uJesu. Ngokuba ubeza kudlula ngakhona. Wayezokudlula ngakhona. Mabo uNkulunkulu wethu. Ngokuba wayezokudlula ngakhona. uJesu le ndoda igijimela phambili. Futhi le ndoda imbona kahle ngoba isengalo ngoba laba bambona ngembanjo behamba. Kodwa le ndoda imbona ubuso manje nobuso. Izonquma kahle ukuthi ngempeli yamdinga yamthanda. Ngoba kungenzeka bazalwane ngagcina ngokuzwa, ngomama wami ngagcina ukuzwa, ngomfundisi wami ngagcina ukuzwa, ngomholi ukuthi kuyakhona ukuthi uJesu angaze kuhlangane naye. Ngilandela ngoba ngezwe angafinyelele kumazini. Ngisasesixukwini esikholwayo namadimoni enkolo. Yikho lokungakwazi ukuhlukanisa okaNkulunkulu nokungesikho okaNkulunkulu. Zibondiwe esixukwini bazalwane. Futhi isixuku si-acta kwedlula lokho. Isixuku nje sinamadimoni si-acta kwedlula lokho. Okufanele kuleyo. Verse 5. Esafikile uJesu kuleyo ndawo, wabheka phezulu, wafika uJesu ubheka phezulu. Ungathi uyaconnecta inhliziyo kaJesu nenhliziyo yalona ufuna ukumazi. Amen. Bayafika uJesu ubheka phezulu. Uyadonsana lapho khona uZakewu noJesu ofunwayo. Makabonga uJesu. Ngoba uJesu mamufuna uyafunyana bazalwane. Uthi mawuthatha igxathu uzawuye uthatha izinqathu uJesu. Thatha amagxathu. Hallelujah. Uyafika uyabuka ubheka phezulu. Wathi kuyo, Zakewu, shesha wehle. Zakewu shesha wehle. Yebo. Ngokuba namuhla ngimelwe ukuhlala endlini yakho. Namuhla ngimele ukuhlala endlini yakho. uJesu uyawuzwa lo moya komthanda nofuna ukumazi nofuna ukubona nofuna ukumazisisa. Namhlanje lesiqubu sikhona futhi ukuthi usuka phi naso njengoba edabula la eJericho nje bazalwane. Usuka kude kodwa ngekho kuso lesi siqubu kakhulumini. Kodwa lesiqubu simlandele dala bazalwane. Kuneminyaka noma kunesikhathi lapho ngasibala khona ukuthi kunini ngikhonza kodwa kwafinyelele kumasini. Shesha wehle. Washesha wehla. Washesha wehle. Wamamukela ngokuthokoza. Wamamukela ngokuthokoza. Amen. Ake sishiyeke lapho babonge inkosi. Hallelujah. Masingabheka nje mhlawumbe uverse 7 owasufika lapha verse 7 ma. Sizokuyishiya nje sikhathulile le. Verse 7. La kuvela khona amapeni ngezemaka kulesixuku. Kuthebe kubona. Babekubona lokho abasesibuka lokho. Bakhonona bonke. Bayakhononda bayamaka kuRome. Isiqubu sihlalela ukumaka kuRome. Amen. Sesambe kangaka nayo. Sesikhonze kangaka iminyaka. Wayikwenzeka kuloko. Hallelujah. Amen. Bakhonona bonke
bathi bonke uye kungenisa kwandoda eyisoni. haleluya mama akufanele lo akufanele kwenze kuyaphi uJesu kufanele enze kanje haleluya siyamaka isixuku siphethe amaphila sazo wrong no right esixukwini bazalwane isixuku esingakaqondi isixuku siyahlupha sazi zonke izinto sazi ngisho konke sazi ngisho ukuthi ubani uzwana nosibanibani isixuku sinemfihlo umshosha phansi ukhonzwa nazo izinto kulandela uJesu nazo isixuku sazi nezinto ezifanelene nezinto ezingafanelene isixuku kunomama abazi ukuthi indodana yami ngathi ngathola lo waya isixuku kwazi ngisho mama ukuthi ngathi indodakazi wami ngathi ngomfana wami ngathola lo waya isixuku isixuku sinezinto eziningi bazalwane akunandaba ukuthi izambi ibangele ngakanani sisemva kaJesu qala siphethe amaphela bayibonga inkosi amen siyamaka isixuku asiphumele isixukweni bengila ukuthini izwi liyenza alikhulunywa phela iyo lencwadi bazalwane kaJakobe oqala phela ngokholwa kunezenzo sesidlule bazalwane kuthini ukukholwa ukhona okungenazi izenzo futhi ke khona lokho okungenazi izenzo kuyashisa bazalwane yikhona impela ukuthuthumelayo yikhona impela ongathithi kuvama kuvela bona unquma lo laba abangenazi izenzo ukushumayela kwabo bafuna kuzwakala bona unquma lo laba ongenazi izenzo uzogcina namhlanje ngalesi sikhathi noma ngalezi insuku uzokhonza mase phunyiwe la sengasekho la uphelile bayibonga inkosi amen bavutha kakhulu onqumalo la bavutha isikhashana ake ufike ekhaya kwabo awufike ekhaya la awufike ekhaya kubo awufike emphakathini akayisiyo lento kade ivutha unqumalo la ngoba befanele ngabe izwe bazalwane seliyasazi befanele ngabe izwe bazalwane liyayibona imisebenzi yethu kodwa izwe selikhathele kusizwa ukuthi sisindisiwe kodwa imisebenzi ayibonakala izenzo zethu ziyaphika ukusindiswa izenzo zikanqumala emphakathini awuphilayo akukhona lokho akukhulumayo sukhathe kumele uyasho umuntu usindisiwe hey bazalwane kwembule esinye isithombe ngiyambona nje uNkulunkulu okuyeni bazalwane aniphiwanga ukwenza izinto ngenyama uNkulunkulu wanephuca inyama ninika umoya ngiyabonga abazalwane baningi abantu kabe sebefike lapha ekhaya baningi abazalwane abaziyo ekhaya mayibonga inkosi amen baningi abazalwane abanjani abaziyo ekhaya futhi baningi abazalwane izinto abayibonileyo wrong no right bayamazi haleluya kodwa akekho noyedwa kwathi mbili bayibonga inkosi nami bazalwane usathane wangivala ingqondo wangivala amehlo ngakhululeka sike sihlale lapha ekhaya sitho ngoba uNkulunkulu asimgodlele lutho sikhonza yena yedwa kwenze njani mayibonga inkosi ngoba asimgodlele lutho konakele iphini ma konakele iphi kodwa izolo uNkulunkulu ukhombise ukuthi konakele ngibonga nje bazalwane niyakholwa ngihamba nomoya ongcwele anikwazi ukwenza izinto ngenyama futhi anitatazeli kuba abanye bayalwazi umntana zokushaya izolo makabonga uNkulunkulu wethu bengize mina bazalwane ngenye ilanga ngithi hayi hey anibona ukuthi izulu liyaduma sikwani tuzokwaleyonto mina nami bazalwane futhi baliduma ngihambele lento bathi khajelwa kudina bayibonga inkosi baliduma nginganakile ukuthi kumesikhaleni sikaNkulunkulu lento ngikhule kusayini uzokwazi ukuyisipho thambizo leyahliziyo yenye ngazwanga ngimlayezo
Hallelujah. Bebengizohamba nomama nje mama Jalithele kabe nomama namba tape kabe laba uma lomtshali bawusipula omama bonke mama kabe nomama wami bakhona yena futhi hayi ngasipula impela lola mama makabonga uJesu. Bazalwane kukhona ukuthi uhamba ibanga elide ezinye izinto ungayiboni ezinye izinto ungaza akukho lapho mina ngiyakholelwa ngibone kahle ukuthi hayi iqiniso ukuthi uNkulunkulu kuphela ophelele hayi iminyaka bazalwane le nto yamalapha yana ngazi noma u2011 or 12 haleluya ukholwa manje imibuzo wami izolo bekwavuka ukuthi lento akukhulunywa ngayo lapha inceke inkosi eyambulayo mingaki imize engasindisiwe engenayo kodwa bayaphila mhlawumbe abaningi njena babuka lento bathi hayi oncwalo badlala ngathi inganakho la kuningi ke singakwazi abakwenzayo kodwa thina bathi asiyeke izinto ngani mina na uyanginakho lokho wethemba lakhe la ningi ongathemba nawo besikhapha okunye bazamese izenzo zethu esikhulumile mhlambe ukugwadule nje nqale yansikende emekhaya bathule noma mhlajona phaya bayabuke sekhona ukuthi hayi bo nayi inkinga mhlambe ngabe kodwa ngomoya kaNkulunkulu bazalwane mhlawumbe ngabe ngathi lo muntu angixabana naye kwaphela wayenza sithina nenyameni babonga uJesu ngibonga ukuthi umoya ofike wambula bazalwane haleluya akona ngumamhlatshwayo akona ngalutho mama wona ngalutho sonke seduze kwami sikhonza naye besingaliboni lokugwada ukuthi lidalwa yilelo uma omunye uNkulunkulu muthi udlula izinto zonke udlula ngisho ihlahla masikhothama kakhothami uyabona isikhoda khona simhloniphi lo uNkulunkulu wethu simkhothamela sibile lento isipolompolo Elbathe siyashumela akukho lutho sibathe siyashumela akukho lutho akuveli umuntu lesibahudula ngamandla singenawo sibahudule sofika la bethi ngabe sithumela imali sendayizo bahudula asithumela imali ayifika imali sokuthi bavele baphela angazi yabona umunye uNkulunkulu kunalo sikhuluma ngayo izwi bazamane lenziwa alikhulunywa kuphela ngitshela ngami ukuthi ngifundile akubuke nawe ukuthi kungani asifunde verse 19 Niyakwazi lokho bazalwane bami abathandekayo yilowo nalowo muntu makasheshe ukuzwa yilowo nalowo muntu makasheshe ukuzwa kuhle kona ukusheshe ukuzwa kufanele ukuthi makhulunywe umuntu asheshe ukuzwa kuhle ukusheshe ukuzwa inkinga yethu khona izinto esisheshela kuzo kunokufuna ukusheshe ukuzwa makabonga uNkulunkulu wethu Amen. Yilowo nalowo muntu makasheshe ukuzwa aphuze ukukhuluma thina ke sinalo hlobo lolu sesixukwini lamakhono laba abakholiwe akungekho umsebenzi okukhuluma kuphela sisheshe ukukhuluma bayibonga inkosi sheshe ukukhuluma mayithi nje kuyavela kuthiwa ibanjwa isavela ngeke yini leyo engabanjwa isavela angezwa basana kuyabuza ibanjwa isavela bayibonga inkosi ngoba mawuthi ibambe isavela kwakwenzekani hey hayibo ubaba umthetho ubaba uzwide la ngokhona baba uzwide nguye kukhulu baba uzwide inhlobuse baba ibanjwa ayibanjwe isavela ngoba kwenzekani mayibambe isavela mayibambe isavela abazalwane angimiye kubaba uzwide
Akangizwanga. Ayibonge Nkosi. Bengimlandelela ngoba ngiyabona ukuthi laba basha phela khona baba bosesemuhle. Ikakhulu umthetho babuzwe. Abaye baba basebasha abazalwane. Nangu ubaba uphakathi. Ubaba phakathi uyazi ukuthi inhloko ayibanjwe isavela ngani? Kwenzekani? Buyele emuva. Ivele ihlehle kalula bazelishelelele nje. Kwesinye isikhathi usala ubambe impaphe zakhe. Yona ihlehle kabuyele emuva. Hallelujah. Kunjalo nje. Baba ke labo embazothi sebayalwazi lo daba phela inhlobo samanje ayisana kwemuntu. Angithi bazalwane. Inhlobo ayisana kwe ngani nenyoni ayisana kwe. Akusewafana nje baphathi ihlinga abahluthulayo isikhwaphe. Mayibonge Nkosi. Akusekubafana abacuphayo khona oxhala. Mayibonge Nkosi. Kwagcina masebebadala. Hallelujah. Amen. Mayibonge Nkosi. Manje bayashesha ukuphendula laba basesixukwini bazalwane. Esikholwayo. Kanti laba abasesixukwini esinokuqonda kokukholwa bona abashesha ukuphendula. Bayashesha kuphela ukuzwa. Bona. Aphuze ukukhuluma. Aphuze ukuthukuthela. Namhlanje bakunjekente. Omunye uzayithola into kungesiyona yakhe ayenze yakhe. Kuthi bengakhulunywa naye athi khulunywa naye. Uyashesha ukuthukuthela, uyashesha ukuphendula. Noma engakuphendula ngisayiphendule yonke ngaphakathi wayishintsha lento. Hayi ushoki. Yimlo. Hallelujah. Kodwa yini ikho? Kodwa lihlele isixukwini. Verse 20. Ngokuba ulaka lomuntu alusebenzi ukulunga kukaNkulunkulu. Ulaka lomuntu alisebenzi ukulunga kukaNkulunkulu. uNkulunkulu ulungile. Ulaka lomuntu alusebenzi ukulunga kwakhe. Manginolaka njena kuhlangana lezinto uNkulunkulu ulungile. Bekufanele mina mangidlulile esixukwini sokukholwa, ekukholwa okungakuqonda, bekufanele mina ngidlule emaqedane. Ngiqonde ukuthi ulaka lolu enginalo alikusebenzi ukulunga kuNkulunkulu bese ngifuna ukulunga. Hallelujah. Amen. Alikusebenzi ukulunga kuNkulunkulu la. Amen. 21. Ngakho lahlani yonke insila. Lahlani ke yonke insila. Ngoba kuyenzeka kulesixuku sokho kukhona abakholwa ukuthi abangayilahlile le insila yonke. Lahlani ke yonke insila. Ukuze nifinyelele bazalwane ukuthi kungagcini ngasolimini kuphela izwi kaNkulunkulu kodwa lifinyelele nasezenzweni. Yinsila lena isixuku lesi esenza ukuthi ungafinyelele kwazi nokuphelela. Lahlani insila yonke. Kodwa izinto ezilahlwayo. Inceke yenkosi kathi lapha ikhuluma ngokushiya izinto. Walahla imbiza, washiya imbiza. Khona izinto lahlani insila yonke ukuze nisuke esixukwini ukuze niqonde ukulunga kaNkulunkulu kuthi akulungiswa ulaka nokuthukuthela akulungiswa ukushesha ukuphendula akushesha ukukhuluma. Ngoba isixuku siyabambezela futhi lapha esixukwini bazalwane abasesixukwini ngeke bambone uNkulunkulu ngoba isixuku bazalwane sinezinto siyabambezela sigidiswa amadimoni senziswa amadimoni zonke izinto sikhuzwa amen kuso lesixuku kanti amadimoni ayazenza imangaliso. Kube nje ngakhuluma amen kanti hayi idimoni idlala ngalo. Ngakho lahlani yonke insila nokubi okuvamileyo. Namukele ngomoya omnene izwi elitshaliweyo elinamandla okusindisa imiphefumulo yenu. Kwamukelwa ke ngobumnene bazalwane. Izwi elinamandla lokusindisa imiphefumulo. Hallelujah. Ngoba imiphefumulo lefuna siyilwele bazalwane. Hallelujah. Akhona ukuthi kufanele ngilwele ukuthi ngaziwe ngiphathwa mnandi ngihlale ngoba yilo ngafika nje bona mina bazalwane into eyisimanga okunye kwaceza engikungxa kakhulu ukuthi afike ungidide ngithandwa yini uphinde ngithandwe imvelo yakho yabantu manje ngihlala inyanga la mina ngibona umahluko eyinhlukweni embili eyintathu ngiyibona ukushintshile
angazi ukuthi yabona ukumbheka mangifika uthi ngibona mangifika mhlawumbe ngibona vese ngirayi sengingelahle ngishamanzi lapha mina ngithanda mangangihlale lapha mina angaxoxa nenceku lapha yenkosi umuntu haleluya xoxa fonini sikhuluma ukuthi hey angangihlala inyanga lapho ngavela umangala abe ngibamhlophe isimanga nje ngihlala inyanga ngavela ngibenye ngabuyela kuleli bala lapha lakudala engazi silashona mayibonge inkosi Amen. Yibani ngabalenza izwi. Yibani ngabalenza izwi. Kusho ukuthi uyala ebandleni uyabona kukhona abalizwayo kodwa abangalenzi. Yibani ngabalenzayo izwi. Bazalwane siyawungena ngemisebenzi. Imisebenzi izenzo, imisebenzi bazalwane. Iyona esifinyelelisa ekuphileni okuphakathi. Ukukhuluma bazalwane. Singashumayela kuze kushone ilanga. Shumayele imihla ngemihla. Fakase imihla ngemihla ngidumise imihla ngikhuleke ubusuku nemini. Akungenisi lo. Ukungenisa imisebenzi. Nokwenza ukuthi abantu basazi imisebenzi. Makabonga uJesu. Uthi uJesu ngelinye ilanga niyabazi ngezithelo zabo. Niyabazi ngemisebenzi yabo. Awukho umuntu omumbi ongaveza isithelo simnandi. Futhi awukho umuntu omuhle ongakhipha isithelo esibi. Awukho umthombo ongathola konke uhlobo lwamanzi amnandi namanzi. Haleluya. Kodwa nekubazi ngezithelo zabo. Cela ngiphindele lapho. Yibani ngabalenzayo izwi. Yibani bazalwane masibi yibanqumalo ngolenzayo izwi. Lenze izwi angasekho uqabhanje umholi. Lenze izwi ungasekho phambi kwabazalwane. Lenze izwi ungekho bazalwane ungasekho umuntu owazi ukuthi uyikholwa. Lenze izwi useteksini. Lenze izwi usemsebenzini. Lenze izwi uphila kumphakathi. Ongakwazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu babone noma usuthi uyakhuluma uthi ngumntwana kaNkulunkulu bavume wena sabo. Kuloko abayiphike lento osuyisho. Haleluya. Manje inkinga yethu sicabanga abazalwane ukuthi kuphelela lapha sesingena izulu ngokuthi siphelela. Athi akhuluma isingisi makemo. Athi athi uappear kwenze appearance. Bengizosho kahle. Ngiyabona. Haleluya. Ukuvela lapha abazalwane kusiko kupheleleyo. Ukuthi mangibe phambi kwaXabhasha nginikeza umsebenzi. Yikhona kwenza ngene ezulwini. Noma ukukhuluma phambi kwabazalwane, noma ngishumayele ngikhulume izwi, akhona ungena ezulwini. Yebo kufanele kwenzeke. Kodwa uNkulunkulu akubhekile kimi, ubheka ulenza izwi. Haleluya. Ubheka ukulenza izwi bazalwane. Ubheke ukulenza izwi. Haleluya. Ake sibuke nje eka Luka 19 verse 3. Sike sishiye lapho. Sibuke uLuka nje verse Luka 19 verse 3. Leso igcina ku 26 lesifundayo. Maka uNkulunkulu. Amen. Sibuke nje uLuka 19 verse 3. Luka 19 verse 3. Yayifuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani. Yayifuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani. Haleluya. Amen. Kahle buye incwadi zami ezibaxubane bazalwane. Ungibale-baleke. Haleluya. Yayifuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani. Verse 24 Matthew 7. Sibhalile ngithi leyo. Matthew 7 verse 24. Matthew 7 verse 24. Matthew 7 verse 24. Verse 24. Ngakho-ke wonke muntu lova amazwi ami awente ufunana nenzodzana lehlakaniphile. Wonke muntu wonke umuntu. Haleluya. Amen. Lova amazwi ami. Isizulu. Verse 24. Ngalokho
yilowo nalowo owezwa lawa mazwi esewazwile lawa mazwi awenze liyenziwa izwi kusho uJesu wonke lo nalowo bazalwane owezwa amazwi ami awenze ufaniswa nani uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo. haleluya mawuqhubeka ngezansi uyathola ukuthi khona indoda ewezwayo amawosu kaJesu ingawenzi uyifanisa nesiwula ziningi ihula esesiqhukwini zizwile izwi kodwa wasilela ukwenza izihula esesiqhukwini bangabe izihula. Haleluya bazalwane okubalekile ukwenza ake ngibe isithutha nje ake ngibe libhimbi nje nasekukhulumeni ake ngibe namalimi nje njengoJeremiya. Haleluya ake ngibe namalimi nje njengoMoses kodwa ukwenza kube yikho uNkulunkulu into ayifunayo ukwenza. Bayibonge Nkosi kunoba ngibe ligage ekukhulumeni ngibe ligage ekushumayeleni ngibe ligage ekuhlabeleni ngeke singene ngalokho songena ngokwenza. Yikho lokho kuzokwenza ukuthi mangabe ngenza bazalwane sithi ifike izimo zizamazamisa impilo yami ize ingagudluki ngoba ngibe indoda ehlakaniphile ekhetha ukuhlala kuJesu ekhetha ukwazana noJesu. Konke ukwenza kwami ngifuna yena kunokufuna isixuku ngifuna yena kunokufuna ukwaziwa enkonzweni engikhonza yona ngifuna yena kwenza ukuthi ngizinze edwaleni ukuthi noma ngabe yini imvumvungu efikayo angihlushulwa ilutho nakuhletshwa angihlushulwa ilutho nakukhulunywa kabi kodwa kube ngihlubuka mina ngivele ngijabule ngithokoze. Ngishesha nje ukuthukuthela ngoba angivela ngikhethanga ukwakhe edwaleni ngakhela impilo yami eKristu Jesu. Bayibonge Inkosi amazwi kaJesu awenza bayibonge uNkulunkulu wethu kodwa ukulenza izwi lokho kuyosingenisa abazalwane siyongena ngemisebenzi abazalwane khona lapho uPaul Paul khona ngeke ngisho kwamzuzwe iphamba nje incwadi uthi imisebenzi yohlobo ngokuliza makabonga uJesu. Imisebenzi yomuntu owenziwa kanjani yohlola ngini uthi mayisha lemisebenzi uyolahlekelwa yiyo kodwa yena azuze ini ukuphila kodwa kuba ngathi sokuyapi emlilweni. Mayibonga Nkosi kodwa imisebenzi mayima uyawuzuza imisebenzi lo muntu wazuza ukuphila okuphakathi. Yingakho wathi njengoba isibona inkanyezi enye ikhanya ukwedlula enye yaba njalo nemqhele. Bakhona ababhatshe esiqomweni ongena ngomuzi khona balenzayo izwi kodwa well done. Haleluya bakhe bamayemaka lapha omnye mangabe u4 umnika 2 ukusho khona kulonganyana. Bayibonga Nkosi mayethi ngone kulonganyana okukhona efana ukunika u4 kule number 1 number 2 number 4 uthi usamnikeza 2. Bayibonga Nkosi shothi khona kulonganyana kodwa yena agcine enze njani phasi. Makabonga uJesu kodwa ikhona izinto eziro nokuhlala isixokweni labazalwane makulahlisela uphilo phakathi. Haleluya ukuhlala ungamazi uJesu ukuhlala ungayenzi into lokho ungalenzi izwi. Siqhubeke bazalwane sibile kuJakobe bazalwane sibe uJakobe sizehla khona lapha wenziwa kwezwe verse 23 verse 22 yibani ngabalenzayo izwi ngabalenzayo bazalwane ningabe ngabalizwayo kuphela ngabe ngabalizwa kuphela nizikhohlisa ba ngolizwayo unxumalo izwi olenzayo izwi ungabi ngolizwa kuphela. Uyabona nje wakushunyelwa lapha bazalwane ikhulumo zikaNkulunkulu noma incebo zikaNkulunkulu nencebo zikaNkulunkulu yabona kusukela nje izolo noma bekuthiwa lenkonzo ivele yavalwa izolo kodwa bese uphuma angazi kubalo kanjani ngokwamaphesenti bothola ukuthi iphesenti elikhulu luleke
liyafeyila lokwayizona ngasihloko yaphuma namhla iphitshelo nje iqala nje indaba aphunyelwa ngaphandle isiquku bazalwane esingaqena ukukholwa uqondo kuphunywa nje abonga uNkulunkulu wethu Amen. iqale ngisho la ngaphakathi baphunyelwa ngaphandle kwesaba iqale futhi kuhlelwe la khona isiquku esibhajwa amafonini wona ngathi ufundiswa Othi so bephumela phandle uyiphendula le akazivela akufisa nje ibivaliwe baba kwavela kwahlukana zona besoba baningi solahlwa ngathi asiswanga besingeke isiqubu sibhajwa ngisho amafonini uma ngale ukuthi ukhona umuntu ongathi ukukhulunywa indaba ezimnandi le khona abantu abangaphandle basemva kwezindlu abasemva kwama-toilet khona abantu bazalwane ababhajwe nje emafonini omunye ungathi wena nawufundiswa hayi ubanje ko-Twitter ka-Twitter azina-Twitter kodwa naye udokwa Twitter haleluya Amen. mayibongwe khona asibe ngabalingisayo bazalwane yethu siqhubeke Verse 23. Ngokuba uma umuntu engolizwayo izwi engesiye olenzayo lowo ufana nomuntu obuka ubuso bakhe bemvelo esibukweni ngokuba abonye isibuko acisha ukhumuzo ngenasi isibuko babuqapasha wawungeke usithenge isibuko esekameni wawumanje uyisiqasha ngoba kuba usazofika usuku olulodwa kuthi umama azibuke sibuyele emuva kodwa lokho sikhona namhlanje yini inkinga yesibuko uqhubeka ngokuba uyazibuka amuke mayisuka akhohlwe masinya ukuthi masinyane wayengonjani yingakho ufuna phindele nakusasa haleluya umuntu awuphinde ukuqalele kahle lelo ngokuba uyazibuka amuke Verse 23 ngokuba uma umuntu engolizwayo izwi engesiyo olenzayo lowo ufana nomuntu ufana nomuntu obuka ubuso bakhe esibukweni mayiseyibukile mayeflathela akasazazi ukuthi unjani yingakho nje ngiyabonga nje ukungcono ba ubaba uzakho khona enye imoto nayo uhamba ngabe hey obisibuko le khona manje beyibuka umuntu yedwa akangisho umama wethu sasa ngiyabesazana ukuthi uba ngabe ubone imoto yodwa kashiwa impela khona uhamba ngenyama ehle ngenyama zekonzweni ngoba isibuko afika lapho umuntu khona eneliseke sibukweni makabonga uJesu uyazikhohlwa umuntu kunjalo umuntu ongalenzi izwi bazalwane ufana nomuntu ozibwezweni maqedana kumaflathela akusekhohliwe ukuthi ube ngonjani nezwi uyalizwa kodwa makuphunywa lapha akasazi belithini empilweni yakhe limsize kuphi limakhe kuphi ayibonge inkosi Amen. Sabizwe isibuko yingakho izibuko lokuza abazempela mbelani nje emakhaya lokhu ikhuhlulwa kuphela nje sibuye ngapha namhlanje asikhishwa namhlanje sishintshe sibeke ngapha namhlanje sishintshe sibuko nje lokhu saba khona ezinye zihlala ekhwameni uye toilet yayibo uyikhohliwe Verse 25 kepha obukisisa emthethweni opheleleyo wenkululeko obuphelele lo mthetho kaNkulunkulu wenkululeko nohlala kuwo bazalwane ufuna sibukisise kulo mthetho wenkululeko sihlale futhi kuwo uJesu yibani ngabahlala kimi nami ngihlale kimi ukuze nikwazi uqala noma yini nginenzele baba uNkulunkulu wethu Amen.
Engesiye ozwayo nje akhohlwe. Singabi ngabazwayo nje bekhohlwa bazalwane. Ingathi inkosi ingangisiza. Inkonzo lezi ezihlaliswe khona. Nale nkonzo ake kungathi kuhle empilweni yami. Ke ngibambe ukuthi ake ngingafani nomuntu oyibuka esibukweni bazalwane. Ake ngibambe ukwenza ke manje izwe uNkulunkulu. Sengikhulumile sekunemali iminyaka ethile ngasindiswa. Ngibala iminyaka ethile ngazothi umntwana kaNkulunkulu. Kodwa imisebenzi yami bazalwane iyaphikisana nengiyikho. Imisebenzi yami izenzo zami angilenzi mina izwi. Lapho lithi angithande khona mina ngithanda. Lapho lithi ngingathandi khona mina ngiyathanda. Lapho lithi ngingangeni khona mina ngiyangena. Lapho lithi ngingadli khona mina ngiyadla. Lapho lithi ngingakhulumi khona ngiyakhuluma. Mina ngilenzi izwi. Mina ngigade nje abaholi ukuthi bangaphi kuphela. Nabantu engikhonza noma ngabasekho mina ngenza okwabo okuphambene lezo. Ngiyalazi izwi ukuthi ngiyama ngilenzi. Yingakho kulukhulu bazalwane. Ngikhale namhlanje ngikhalela ukuthi angisazi wakuthiwa yini. Ezikoleni bazalwane akusekho namhlanje. Sasike sisengabafana sasithola sesinsizwa sasithola amathuba okufinyelela. Amasoka yini. Ibakho ikhathi ethile senkonzo. Sasikhamba ngazo ke sezinsizwa bazalwane. Akusekho namhlanje. Kwa-assembly sasithola ikhathi. Ku-assembly sasithola ikhathi. Sokuhlasela emthandazweni. Sikwazi ukudlulisa. Namhlanje senzeni. Nasey'koleni masifunda sasazi ukuthi kufanele ngiyoma phambili nguveze ukukhola noma kwakusekuncane-ke ngaso sikhathi ulwazi lwasesikoleni kodwa sasima sithandazisa sime sifunde izwi sikhulume ngensindiso noma ukufunda kwakusesingele phansi kodwa sasima sikumela lokho bazalwane. Namhlanje kusekho ngisho nabantu bayakholwa kulukhulu ukuthi angahamba akhulume nesikole sakhe afunda kuso. Ukhulu kuveza ukukholwa, ukuveza nje kwenza izwi kaNkulunkulu. Why into efike ibe uvala ukuthi alenziwe bazomangala. Lo senza naye ukuthi mayibonge inkonzo. Angahamba kanjani? Hawu bamhleke. Kanti kube uvele waliphila ngoba nesibindi sokuma. Mayibonge inkonzo. Ufakaze ngoJesu. Ubanikeze izwi uthandazo esikoleni wazi wothisha, wazi wabantwana ukuthi umntwana kaYesu kaNkulunkulu. Namhlanje kufihlakele bazalwane yini inkinga ukwenza sizwile kodwa selizwile izwi kodwa silenze bazalwane. Kuyinkinga bazalwane sikathi nje abaholi phambi kwabo silungile phambi kwabo sibasha phambi kwabo sekhushuzela phambi kwabo esiqhukwini bazalwane sengigcina kunegaba kuyaklaswa nabona amaklasi obekuwo lo this lona ngayila lona this hayi lona ulungile kwaNkulunkulu akunjalo. Ukuthi mina ngafika bazalwane kubantwana baNkulunkulu ngingena noma aphi ngiphila noma aphi ngihlala noma aphi ngazi lapha bazalwane wonke umuntu wawakutheleza ngawabonke ekhaya lapha kukithi lalapho ngafika khona kukithi ngoba ninalento eyodwa bazalwane. Kwesinye isikhathi ubekwe la ubekwe khona ukwazi ukuthi ungenzani olunye. Mayibonge inkosi. Kukhona usibanibani lezandla usibanibani. Hallelujah. Apho usibanibani nabo nabagade usibanibani bangasondeli. Ngoba ngathi bazawaphuca amalungelo la. Khona abanikazi bezinto ezithile, khona abanikazi abayenza izinto hayi ukuthi zenziwa noma ubani. Kodwa ngiyabonga ukuthi lapha yana noma lapha bazalwane noma lapha ngikhona senkululekweni bazalwane ngoKristu nje. Hayi bangalikini likhona kodwa umoya kaNkulunkulu uphephethela uthanda khona. Nami ngiphephethile izona. Wangiphephetha ngithi ngihamba kahle. Qaphela ukuthi ufinyeleleleni ekumazini kahle uNkulunkulu. Mayibonge inkosi. Ufinyelele yini? Ngicela zivule incwadi kaJohn. uJohn Pastor John sasho misahluko sesine uverse 7. John chapter 4 verse 7. Owesifazane
First John bazalwane kahle wesesine verse 7. Verse 7. Bhekani uyeza namafu. First John chapter 4 verse 7. Ukuthanda uNkulunkulu nokuthanda abantu. Verse 7. Bathandekayo, basithandane. Ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu. Masithandaneni bazalwane ngoba uthando luvela kuNkulunkulu. Nabo bonke abathandayo bazelwe nguNkulunkulu. Bonke abathandayo bazelwe nguNkulunkulu. Bayamazi uNkulunkulu. Bayamazi uNkulunkulu. Asifinyelele kumazini ngoba lento yenza ukuthi singabi nalo uthando, singabi nazo ngoba lenkathi singenalo uthando bazalwane, lenkathi singakwazi ukwenza izwi, ilenkathi singamazi uNkulunkulu, lenkathi singazelwe uNkulunkulu kodwa sizikhohlisa thina. Kube ngathi siyamazi, kube ngathi sizelwe kuye, kodwa imisebenzi yethu mayizenzo zethu sekuphika lokho. Masibe bazalwane ngabenza izwi, malikhuluma ngothando masibe nothando. Angisho uthando lwesikhashana, asithandani ngoba silapha. Anganithandi ngoba ngiphambi kwami, ngingathi ngiyanithanda kodwa mangiflathela ngibe umuntu onganithandile. Mangathandi ngolimi bazalwane kodwa mangibezenzo bazalwane. Mina ke ngingahle bazalwane, mina ngiyifisho ngami, ngiyufakazi wenu, ngiyangithanda nangemisebenzi nangesenzo zenu. Mabonga uJesu. Kufanele bazalwane masizelwe nguNkulunkulu sithandane. Mayibonga inkosi. Ngoba ozelwe nguNkulunkulu uyamazi yena. uNkulunkulu siyasimbona bazalwane siyamazi ngomoya. Ngeke phela sakhuleka abazalwane basimazi uNkulunkulu. Kodwa sikhuleka ngomoya nangeqiniso ngoba siyamazi. Emoyeni naseqinisweni siyambona uNkulunkulu esikhuluma naye. Sawezwa amandla sisondeza. Noma singeke ngoba ngokwenyama ngasikwazi ukumxoxa uNkulunkulu ukuthi unjani. Khona ungamazi uNkulunkulu. Usafuna ukumbona. Bazalwane siyamazi uNkulunkulu masizelwe nguye. Kodwa sikwazi ukumxoxa uNkulunkulu ukuthi unjani. Kodwa masisondela kuye ngomoya nangeqiniso siyambona, siyamazi, siyamuzwa, siyakhuluma naye. Siyaqonda bazalwane khona ba siqonda ubunguye bakhe. Bayibonga inkosi. Siyamazi masizelwe nguye. Basingabantwana baNkulunkulu sihlele eqinisweni siyamazi. Siphile eqinisweni uthando esothandana ngalo nothando sohlala sinakuba lo uthando lungapheliyo. Bayibonga inkosi. Uthando lungapheliyo bazalwane. Uthando lumiyo njalo. Masithandaneni bangcwele. Ngoba uNkulunkulu wethu luthando. Masilenzeni izwi. Nomalo mangabe ungalenzi izwi salikhuluma kuphela yonke leminyaka hambe yolenza. Mhlawumbe khona imphefumulo bengasuzeka eseyabhubha eminye ngoba ngingazange ngalenza. Ukhona abantu bazalwane abanye ungayibuza ukuthi washona napho sibani bani kanti waxoshwa umsebenzi noma izenzo zami. Mayibonga inkosi. Izenzo zami bazalwane alizange zikumele ukusindiswa kwami. Ngasindiswa ngolimi kodwa ngaba yiqhaqhazi ngahlaba ngaba nameva. Kwaphuma wahlehla. Akekho namhlanje. Futhi mina kungigcisa kalo akungithinta indawo, akukhathazekile ngayo. Lo mphefumulo ophuphayo ngenxa yemisebenzi noma yezenzo zami. Engalenzanga izwi, ngalizwa kuphela, kodwa imisebenzi yami yaphika. Ngama ngashumayela, kodwa imisebenzi yami yamxosha lo muntu. Sakhulunkulu. Akasakholwa namhlanje. Kodwa kube ngathi akonakele lutho. Hayi wahamba nje ngoba wena wengasiwa kwethu. Abaseba kwethu vele ngeke bahlale nathi. Bayibonga inkosi. Kanti yimi ngaveza ameva. Ahlaba bazalwane. Angalimela izwi, ngangaliphila izwi, ngaliphila ngomlomo umsebenzi yami. Naye wathi yafuthumala kimi ngamhlaba bazalwane. Wathi yasondela, wathi sithinta isifuba ayisahlaba, wathi sibambe isandla sahlaba. Kodwa lapha emloyini ngisindisile, kimi kuhamba kahle. Ngizobona kanjani umbuso kaNkulunkulu bazalwane? Uma ukhona bayobhubha ngenxa yami bangcwele.
uma khona bawolahlwa ngenxa yami bazalwane ngoba ngahlalanga ezweni ngalenzanga izwi ngaliphilanga izwi ngakwenzanga ukuthiwa ilithi izwi mangikwenze ngalikhuluma kuphela ngoba abantu bazalwane ngeke basithandiswe ukukhuluma kodwa bawusithandiswa ukulenza izwi noNkulunkulu yokusithanda ngoba silenza izwi masilenzeni izwi sasikhulumile bazalwane asile active asilenze ukuze abantu babone sihambise kwakhe inkosi enbusi